Abantu bameme amadimoni bahlanganyelana amadimoni ngokuthanda kwabo ukuze bezokwazi ukwenza izinto ezithile. Amadimoni akhona ngoba amenywe yithi futhi abizwe yithi. Uma umuntu ehambe eyothwala ujabulela lokho nje ukuthi uzokwazi ukuhamba ngoMercedes leso sikhathi esincanyana. Ujabulela lokho nje ukuthi uzokwazi ukuphila ezulwini elincane ngokwaleso sikhashana. Emva kwaloko bese ayadlula emhlabeni. Abakwazi ukuphila isikhathi eside ngoba lezi zinto ayidlali lezi. Asibambene nenyama negazi. Sibambene nemoya enganamzimba. Sibambane nezidalwa ezinganamzimba. Kodwa eyifuna imizimba ukuze zizokwazi ukusebenza. Eyifuna imizimba ukuze zizokwazi ukuoperate. Uma ngabe kunomsebenzi, uma ngabe kuhlatshelwe abantu abaphansi, bona ngokwabo abakwazi ukuza bazodla lento abahlatshelwe yona. Kodwa bazofuna imizimba abazokwazi ukusebenza ngayo. Uma ngabe kuhlatshelwa abaphansi, bayahlatshelwa babekelwe lezi zinto ababekele zona. Kodwa akekho wake wababona. Bayafika kodwa abafiki ngale ndlela esicabanga ukuthi bazofika ngayo. Uma ngabe kuphuma i-invitation yokuthi la ekhaya sizobe sinomsebenzi egameni lika sibanibani, laba abaphansi abehle emkhathini ngoba ayikho into eyehla phezulu lingekho i-altar elilungiselwe yona noma elidedicatedwe kuyo. Uma ngabe uElijah ebiza umlilo ezulwini, ingoba kwakukhona i-altar elalidedicatedwe kuNkulunkulu kaElijah. Laba abantu baphezulu abeyihli kungekho i-altar elidedicatedwe kubona. Uma ngabe laba behla kusuke kune-invitation abanikezwe yona egameni lala ekhaya. Uma ngabe kuhlatshelwa abaphansi, lokho abahlatshelwe kona kudliwa umndeni kuphela, kodwa kudliwa nabanye abantu abasuke bemenyiwe. Now laba bantu laba abehle emkhathini abamela abaphansi abakwazi ukuyidlela bona. So bazophika abantu kulabo aba-accepte i-invitation yokuza la ekhaya. Athi umuntu mina ngizongena kulo ngoba vele ngine-capacity eningi. Bese ngena kuye. Uma ngaba laba abantu beyi-accept i-invitation befika la ekhaya, bafika sebengenwe. Bafike sebengenwe yilabantu bala ekhaya. Ngoba uma usuyi-acceptile i-invitation, wangena kuloko kuhlatshelwa amadlozi, usuke ususubmithile kulelo altar. Ababe besayicela ipermission yokungena kuwo because usuke usemhlabeni ongcwele ongcweliselwe bona. Ababe besayicela ipermission yokungena emzimbeni wakho, kodwa bayayingenela isinoma kanjani benze lokho abafuna ukukwenza. Angiphathi uma ngabe uze wakhothama waguqa, usuke usuthi abathathe over phezulu kwempilo yakho. Uma ke wayi-accept i-invitation, ngisho ngaba angeke uze udle, umhlaba usuke ukuwona, usuke usume endaweni engcwele ededicatedwe bona. Uma ngabe uke wangena, noma ngabe uthe uzogeza izitsha nje kuphela, the fact that ususemhlabeni ongcwele noma ongcoliselwe bona, bayakwazi ukuthi bathathe over emzimbeni wakho. Bayakwazi ukuthi bangene basebenze kuwe ube ungezwa. Ngelinye ilanga kwabe kwabakhona umntwana kaNkulunkulu okholwayo usindisiwe. Kubo kuhlatshelwa amadlozi. Wacela omunye umntwana kaNkulunkulu ukuthi akamphelezele baye kubo kuhlatshiwe. Wathi ngeke size sidle, sizofika nje silekelele sigeze izitsha kuphela bese siyabuya. Uma ngabe behamba befika lapho, bafike benza lokho. Abangadla benza lokho kwenziwayo base beyabuya. Uma ngabe bebuya babuya kunenkonzo. Uma ngabe befika la enkonzweni kwadilika umoya kaNkulunkulu. Uma ngabe udilika umoya kaNkulunkulu, ya invokeka le moya yaphakama. Yakhuluma le moya yathi nisaphi la, ngoba kule ndawo kuyashisa. Uma ngabe le moya ibuza ukuthi ingene kanjani kulabo abantu abawu2, iyasho ukuthi no, bebesemhlabeni ongcweliselwe thina. Akudinganga ukuthi baze badle,
the fact that bebesemhlabeni ongcoliselwe thina sikwazile ukungena sasebenza kubo. Noma ngabe kuthiwa ngeke uze udle, noma ngabe kuthiwa ngeke uze wenze lutho, the fact that ukulowo mhlaba kusho ukuthi uyasubmit kulelo altar. The fact that ukulowo mhlaba kusho ukuthi uyakhothama. The fact that ukulowo mhlaba ongcoliselwe bona noma ongcoliselwe bona kusho ukuthi uyasubmit kulelo altar. Ngeke bayidinga ipermission yokungena emzimbeni wakho, bazovele bayingenele because usuke uyiacceptile i-invitation. Ningaboshelwa ejokeni linye nabantu abangakholwa, ningaboshelwa ejokeni linye nabantu abangakholwa. Uyabona ngendlela lezi zinto lezi eziyingozi ngakhona zidinga abantu abanokukholwa okuqinile, ngoba uma uke wafika nje noma ngaba wenzanga lutho, uma uke wafika waba kuleyo environment, usuke usuyi-acceptile invitation ngoba usuke attende leyo ceremony egameni labo.